And some of the people who criticized me when I left my medical studies are my members now. We hosted a dear friend, Dr. Rodney Howard-Browne, who was led of the Lord. I think he gave us 1 million rands. Yeah, the man was on national newspapers and unamateksi wakhe awafoli and everybody uyamsaba and wakhe ibonda laphana and sikhulume naye several times ukuthi le ndoda phela indawo yethu le, wathi nayo indawo yakhe. Wathatha isibhamu wasibeka etafuleni, wathi, "Hayi, yabona mfundisi, manje ngathi sekuzokhala inhlamvu." Christ, our Passover lamb. Quantum, lesigubhu yi-quantum. Eish, quantum, lesigubhu yi-quantum. Ladies and gentlemen, let us put our hands together for Apostle Ben Ndobe. Baba, Yebo. Unjani baba? Siyaphila, njani? Hi, siyaphila, siyaphila. Yebo. Welcome to Quantum Podcast. Thank you so much. Thank you for having me here. It's an honor. Hayi, siyabonga, siyabonga, sibonga ukusivakashela. Amen. Yeah, we feel very honored ukuthi sivakashele umuntu ofana nawe. Awu, Yeah, u-2026 wethu uqala kahle. Siyabonga. Yeah, because of akusikaningi la sihlala nabantu abafana nawe kanje nje, just rubbing shoulders and having a conversation. Normally sikubona kude le pulpit ushumayela, thina sile emuva, and most of the time mina nawe sihlangana uthola ukuthi mina I'm behind the camera, I'm capturing you. So awukhulumi nami, ukhuluma necamera. Yeah, namuhla finally sesihleli siyakhuluma. Amen. Before siya kude baba, sicela nje sitshela abantu ukuthi ubani uApostle Ben Ndobe. Okay. My name is Ben Anyane Ndobe, born and bred in Kempton Park, raised in Tembisa in the year 1965. Oh, zalelwe suburb. Yes, I was raised up here in Tembisa. Went to school. I think my primary, I went to Pretoria and then came back like Tembisa in 1975. Did my primary education eNyiko, khona la eSivan. Inyiko yakudala mos. Ya, no, yakudala. Ngo-1975 besisacashela eNcibeni. And then iNyiko, I think the school, summer cut box. If I'm not mistaken, it was opened in 1976. So, ngama June 16 uprising, I remember I was 11 years old. And we would, during the uprisings, we jump through the window, sibaleke right through ewela mlambo, sahlala esangweni at that time. Yeah, so after Nyiko, I went to Tembisa High School. Then the political tension in the early 80s. I was caught up in this activism. Comrade 1984, we didn't write. So I think my dad he got a tip off ukuthi bengifuna ukujoyina amajita siskiphe i-country siye Lusaka. So in 1985, he decided he's taking me to boarding school at Giyani. So that's when he took me, and then 1986 was the most important year of my life because that's where I gave my life to Christ, a boarding school at Giyani High. So my life was turned around. I became a Christian, and then after matriculation, I had an ambition to be a medical doctor. Did very well at school. uNkulunkulu had really graced me. I was doing well. So I got a matriculation exemption, got a bursary, went to Wits to study medicine. But it was not to be because 1987, I wrestled with the call of God in my life. I will thank God that it was just at the inception of my medical studies. I wrestled with it until I had to decide to surrender to the call. So I left Wits and I was a member at a Christian Family Church under Dr. Theo Wolmarans at the time. It used to be called Christian City, Elandsfontein. Yeah, because when I came back from boarding school, I got born again at a boarding school. So I didn't belong to a church in the township. So when I got here, I was privileged to meet some Christians who were going there. So I joined them. And so at that time, when I left my medical studies, it was not easy. The pressure at home. Abantu batshela ubabami ukuthi ngithakathiwe. Abantu bane-jealousy. It really didn't make sense to many people, including my relatives, including my former teachers, including some of my colleagues. It really didn't make sense to them. Ukuthi how can such a brilliant young man, who has been doing well at school, now he's on the brink of making it, uthole bursary, accommodation, everything is fully paid. Ngapho yenza i-medicine. Ngapha Yo. Wenza medicine and then all of a sudden uyekela yonke into or kufanele bamthakathile. So the pressure, it was not easy. But by the grace of God, I just had to hold on. The long and short of it is that I ended up seeing Dr. Theo, telling him about the burden, about the desire. He offered to train me at their Bible college, but then there was another offer of someone who was a director of evangelism at Christian City at that time, Apostle Sam Stark. He was released to start his own church. So they said he's also looking for a young man to train for ministry. So I had these two options. So when we were praying about it with my home cell, we both felt, ukuthi, no, I need to join Sam Stark. So I joined Apostle Sam Stark as a pastor in training. If you go to Rhema, you will see New Life Church right on the road. Yeah. Yeah. So trained. The grass that you see there, I planted it, planted the trees, the grass, cleared the bushes, clean the toilets. Most of the time when people see a man behind the pulpit, a man who is now traveling, celebrated, they just meet you there. They don't know where you have started. And I needed that. God had to break me. He had to, because God reduces before He uses. So he had to deal with pride, deal with no self. And so that training really helped me. So not only was I trained theologically, Bible college, but I was also trained in terms of serving to develop character in me. Then in 1991, the leadership felt, in fact, 1990, they felt that I was now ready. So I started a church, Alexandra. And the church was doing well, but because it was at the height of political violence in our township, there was a lot of inconsistencies because besingene eholweni, comrade basikhiphe. One moment you're only available, the next moment it's not available. So that really affected the church. But so after a year, I felt a burden to come to my hometown in Tembisa. So we took all the members, base Alexander, we took them to New Life Church at Bryanston, which was nearer. They brought transport for them. So I came in 1991 here. I started, we were known as Fountain of Life Bible Church first. I think, if I'm not mistaken, we launched on the 18th of August, 1991. 26 people got saved, like multi-purpose center. And my spiritual father, Sam Stark, came and he launched us. And then from there, we moved into a house, a short run, and then we filled the garage. Then we came to Tembisa High School. We rented a small hall. We were there for quite some time. Then Dr. Theo kindly gave us money to buy the land, Elibueng. If I remember correctly, it was 6,000 rand. We bought that land for 6,000 rand. Yo. Can you believe it? We bought that land for 6,000 rand. And if you go there, you will see that nice wall. Somebody also claimed that they owned the land. And so there was a lot of challenges. He built a wall. We warned him not to. He continued to build. We went to the offices. The council office says, "No, the land belongs to the church," but he forcefully continued to build. Kanti uNkulunkulu uyamvumela nje asakhele khona. Uneplan uNkulunkulu. Yeah, long and short of it, the Lord spoke to us to raise money to buy a small tent. So we bought a small tent, and then we moved from Tembisa High to Libueng. And in 1998, my father in the Lord bought us a 2,400 seater tent, that big blue and white tent. And from there, we continued. uNkulunkulu emuhle. Then we hosted a dear friend, Dr. Rodney Howard Browne, who was led of the Lord. I think he gave us 1 million rands. Yeah. And with that, we bought the land where we are in Birch Acres now. Yeah. So now we, Birch Acres, were able to, by God's grace, build a building that can seat about 2,900 jam-packed. Yo. It's more of our community center. The main building is still pending, it's still coming. So that's where we are now. Because at Tembisa, we remain in a tent and then we build there. Then the tent expired, and because it was 12 years there. So we decided to build nakhona. So we've put up a steel structure there, building that will seat 800 to 1,000 people. And so now we are moving all the people to Birch Acres. But we are trusting the Lord that this year we will finish nala eLibueng. So by God's grace, we have raised leaders, we've planted churches in many different places by God's grace. And I travel a lot globally, all over, preaching and teaching. And my family members were criticizing me. Most of them came to Christ, including my late father. May his soul continue to rest in peace. 2016, he went home to be with the Lord, born again. My blood sisters and brothers are with me in the church now. And even some of the people who criticized me when I left my medical studies are my members now. I was able to even bring some of my former teachers to Christ. So long and short of it, that's what it is. Oh yeah, by the way, I'm married. I'm married to my wife, Tandy, and the Lord has blessed us. We've got four kids. My elder son, Isaac, is also married. So I've got four grandkids. And yeah, so the Lord has blessed us and He continues. Pastor Tandy is with me in the ministry as well. And she also serves in the church. Yeah, so that's where we are at right now by God's grace. That's the brief about me. All right, siyabonga baba. Because of vele angeke ukhulume yonke into. Otherwise No. singahlala langa lonke la. Definitely. Yeah, but I once heard you sharing istory lesi saseLibueng. Futhi bothi I think iginza lomjita lo bekanulwisa lapha. So because I remember I once captured you Oliven under Apostle Bala, yes, and you shared that story. So I'm more interested in that story. Ngicela nje sibuyele emuva kancane because of it's more of a testimony. Ingasiza nabanye abantu because sometimes amanye ama-attack mawasenzakala ayakustress, ayakufrustrate, kanti awazi ukuthi iplan kaNkulunkulu because lo muntu ubona unisevele emalini. Very true, very true. So sicela usishare leso story. Yeah, maybe before ngiza kuleso, ngizocala nala eThembisa High School. EThembisa High School masilaphana eholweni, sibhadala kahle, sisebenza kahle, bekunale ndoda okuthiwa uThobejane, beyigada lapha. Bekunezinja laphana, waqala lo muntu wakhipha izinja and izinja zigijimisa abantu mabeze esontweni, and then sancenga mani, kanti kwenze njani, siyabhadala irent yini? Simncenge abe right for 2 weeks, then the next weeks uphumula izinja, and then the next thing ukhiya nama-gate ngesikhathi esi-wrong. And so sayikhulekisa lento, we prayed. Now obviously the first way you pray ukubhinda usathane, nokuthi lo muntu usetshenziswa usathane, simbhinde nalo thobejane, sikhuleke ukuthi acoshwe. And then the more sikhuleke ukuthi acoshwe, sathola ukuthi no man, lo muntu uba worse and lo muntu akacoshwa. So and the church, we were really struggling, so ngayozila, ngayofasta, angithandaza ukuthi uNkulunkulu kanti kwenze njani, nangulo muntu uyasihlupha, siyakhuleka umsa. So into uNkulunkulu wakhuluma naye nami ngayo, wathi kimi, "Go, hambani niyo-raise imali, nithenge ithende, niphume la esikolweni." Now awu, ngiyamangala, uNkulunkulu ngikhulekisa le nkinga, wena ungitshela ngendaba yethende. Okay, it's fine, we will do that, but what about le? He didn't say anything, so kwaba clear ukuthi uNkulunkulu bekafuna siphume lapho. When we raise imali, mase siqeda uku-raise imali, ngithi maye uNkulunkulu, siya njani lapha? Ngoba laphana nakhona kwakhiwa ibonda and lo muntu wakho ibonda uyasabeka, uyasatshwa. I mean, the man was on national newspapers and unamateksi and amateksi wakhe awafoli and everybody uyamsaba and wakha ibonda laphana, and sikhulume naye several times ukuthi endoda, phela indawo yethu le. Wathi nayo indawo yakhe. Saya eloneni, ema-ofisini, ama-ofisi bakhipha amaphepha, but no, istandi esesonto. But wachubeka wakha, sathi no, sesikhulumile. Wachubeka wakha, sathi no, sicela ungakhi. Wachubeka wakha. Ekugcineni uma sesimuva ma uNkulunkulu ufuna simuve laphana, wathi uNkulunkulu, "Muvani." Hayi, ngokobheka uNkulunkulu but nokusaba, simuve, silifake ithende. Masilifaka le thende, lo muntu wathola ukuthi silifakile, wathumela abantu bakhe, wathola ukuthi isonto sesilifakile lapha ithende, and then waba more threatening. Khumbula elinye ilanga wangibiza ukuthi ngiye kwakhe, ngaya kwakhe, wathatha isibhamu, wasibeka etafuleni, wathi, "Hayi, yabona mfundisi, manje ngathi sekuzokhala inhlamvu." So ngathi mina kuye, mara kuyafana noma ungadubula mina, ngeke usicede esontweni. I mean, we are not fighting you. Okusalayo ukuthi noma ungadubula labo badubulayo, kusalayo ukuthi the land belongs to the church. And now uyazi and kudala sikhuluma ukuthi sikustopa, wena uchubeka. Ayigcineni athi, "Okay, nikeni imali yami engakhe ngayibona." Ayisibuze sithi, "Ufuna malini?" Athi ufuna 40,000. Hayi, imali eningi kangaka, thina besingeke sisakhe ibonde elinje. So ngikhulume ne-board, sidano singakukhalisa nge-10,000. Athi aningazodlala 10,000, mina ngifuna i-40,000. Ayisiphikisana, ayisigcine sithi, hayi, angeke sikhiphe next. Then shifta lapha, wasisa emaloyeni, and then nathi sa-involve iloya yethu. I think ngokuya kwesikhathi wabona ukuthi angeke, akana case, so wamisa kancane, wastopa kancane, and then eventually he never pursued us. So one day ngiyakhuleka and I'm not even praying about, just ngiyakhuleka nje. So uNkulunkulu uthi kimi, "Uyakhumbula ukuthi uke wangibuza ngendaba yebonda nalo muntu, ukuthi why lo muntu uyakhuleka kodwa lo muntu uyaqhubeka uyalakha?" Ngoba besimbopha phela naye lo muntu, siyababhayinda Niyambhayinda. ngegama likaJesu, bangaqhubeki ngegama likaJesu and all that. But the more sikhuleka, the more baqhubeka. Athi, "Uyakhumbula?" Ngithi, "Ya." Wathi, "You wondered why ngingaphendulanga ngendlela obufuna ngayo. It's because lo muntu bekayenza lento ayenzayo, bengifuna ukuthi ayenzele nina lebonda." And then wathi uNkulunkulu kimi, "Uyakhumbula ukuthi benithandaza ngoThobejane, nimbhinda lokakhipha izinja, nimbhinda kodwa qhubeka?" Ngithi, "Yebo." Wathi, "Uyazibuza ukuthi why bengingakuphenduli ngendlela bowufuna ngayo angacoshwa?" Ngithi, "Yebo." Athi uNkulunkulu, "It's because beseni-comfortable laphana eholweni and bekuyindlela yami yokuthi nginikhiphe, because if bengingathumelanga uThobejane, namanje kube niseholweni. So to drive you out, ngisebenzisa uThobejane, then nawe ngakutshela ukuthi ni-raise imali yokuthenga itende." So that's when I learned a principle ukuthi sometimes kunokuthi uma kwenzeke into, ukhuleke, uyivimbe ngazo zonke izindlela, ubhinde, wenze yonke into humanly possible and spiritually that you know and wazi ukuthi wena spiritually you are okay, you are aligned, but uthola ukuthi leyo nto iyaqhubeka. I have learned more than once ukuthi uNkulunkulu kusuke kube nenjongo, kunenhloso, kunento afuna ukuyenza beyond what you can think or It's not see. It's not every enemy that is sent by the devil. Sometimes uNkulunkulu kungaba uye uSathane, but But uNkulunkulu amvumele. Allow. Ayi-allow. NjengoJosepha. Makes sense. Phela uJosepha, that's why ekugcineni kuGenesis 50:20, is it 20:50 or, yeah, 50:20, athi kubafowabo, "You meant it for bad, but God used it for good." So uJosepha impilo yakhe, bamfaka emgodini, bamthengisa, mkaPotifar wamcambela amanga, wagcina sejele. So you can see all these different places that he went, ukuthi it was a pathway to the fulfillment of his destiny. UNkulunkulu uzivumele. I'm sure uJoseph bekakhuleka naye, "uNkulunkulu, why ngiyisigcina? Usungikhombise a dream of greatness, but now why are you allowing this?" And I'm sure ngoba iBhayibheli lithi konke lapho uNkulunkulu bekanoJoseph, bekanoJoseph. There was never a time where God abandoned him. So sometimes empilweni sinokukhulekisa izimo or sidlule ey'meni ey'thize, sibhinde, sibophe, and ngempela kube uye uSathane, but uNkulunkulu ayivumele lento ngoba ekugcineni iyogcina ibenefite thina. Okay, all right, siyakuzwa ba. But now ngicela sibuyele emuva kancane. Uba encourage kanjani abazalwane bakho as the head pastor? Because of abaningi babhizi babhinda, abacasta, babona into iqhubeka, baba discourage, babona ngathi into abayikhulekela ayikho. Yeah, some of the things kuba nzima ukuthi wenze i-doctrine out of them. Okay, because kuya ngokuthi yini into eyenza ukuthi uma ubhinda into iqhubeke, because it could be many reasons. Mhlawumbe, let's say for an example, awuthembekalanga kuNkulunkulu ey'malini nasemnikelweni and you keep losing money, or uSathane uyakutshontshela, wena uyabhinda, uyabhinda, solo akabhindeki. It could be, the reason could be that ukungathembakali kwakho kunikeza uSathane A gateway. Umnyango, a leeway, a legal ground. Yeah, legal. So it's not a one size fits all, a cut and paste. It is subjective. It depends ekutheni ngaleso sikhathi makwenzeka lokho, uma uzihlola wena, uthola ukuthi you are not doing anything wrong, you are aligned, wenza yonke into kahle, but uNkulunkulu into ethize uyayivumela. But if sometimes uthola ukuthi kwenzeka izimo, awungeke u-assume ukuthi hayi, kusho ukuthi kufana nangalesa sikhathi mangibopha kanti no. So you need to first of all do a self introspection. Why is this happening? Could it be because I'm disobedient? Could it be because uNkulunkulu is allowing this? To build and to mold my character na, ngoba kukhona izimo esidlula kuzo. Uthi uDavid, "Though I walk through the valley of the shadow of death," Death. Though I walk through. Isaiah 43 verse 2 lithi you will walk through the rivers. When you walk through the rivers, you will not drown, and through the fire you will not. So there are things that you walk through, not because you've done wrong, not because uNkulunkulu is against you, but because there are some storms you go through in life. Some storms are self-imposed. Some are coming from the devil. Some are, we go through them because we make mistakes. Yeah, but whatever the reason, uNkulunkulu can even our mistakes, he can turn it around to build character in us. So ke, some stubborn situations, uthi uyathandaza, sometimes kuthatha isikhathi uNkulunkulu ukuthi aphendule. It's because he's working and building and molding character in you. So ngiyabatshela abazalwane ukuthi qala uzihlole kuqala. Njengoba ubhayinda nje, is it angabhayindeki uSathane? Could it be because you are disobedient? Uma ngabe uzihlolile and there's nothing wrong, qhubeka wenze into e-right and hang in there. That means your faith is being tested. Yeah, it makes sense. It's a very tough situation, but wena ke njengomfundisi, especially wena bomfundisi une plan B, unfortunately. Angisho ukuthi bonama doubt, but yazi sometimes awazi ukuthi nasesikolweni you were doing well. Nokuba tempted ukuthi mhlambe mangabuyela lapha ya ku medicine, mhlambe ngeke ngibe nale nkinga lezo. But question yami ila ukuthi kuwo wonke lama challenges nama attacks bohlangabezana nawo, akuzange kube namalanga la ufila ngathi maybe unga give up, maybe ungaquitha i-ministry and pursue a career out of medicine or wherever field that you were good at? To be real honest with you, amalanga njengalawa afikile countless number of times. Ekuqaleni uma ngicala i-ministry, for an example, uyabona uma uqala ungana next, uqala nge-vision nje evela kuNkulunkulu, trusting God. There were times where I would look back and say, "This is crazy, what have I done?" And ngithi, "Hayi man, but I'm still young. I can still make an application and go back to school." So yes, those thoughts would come. Sometimes uthola ukuthi iminikelo ayihambi kahle. Sometimes kube nokusaba ukuthi bazongihleka, bazothi vele besishilo. Sometimes you think a whole lot of things. Sometimes omunye bofunda naye uyambona manje ugraduateile, uthenga imoto, wena awukathengi next. When awukathengi next, Eish. And yeah, it was happy. I remember one time as a trainee pastor, ngiloku ngigubha imigodi, ngiharika, planting flowers, a telephone rang in the office. Bathi bafuna ukukhuluma nami. Uma ngigijima ngiya, it was after a year. And then someone on the phone wathi, "Uwe uBen Ndobe?" Ngathi, "Yeah." But yeah, No. We have your results. We were told about you. We have a scholarship to go and study in America." Yo. Ngathi bamba kancane, ngavala ifoni, ngakhuluma no he's a pastor, Pastor Trevor Berry. Bengiseva under yena. Ngathi, "Pastor Trevor, bathi bane kunelona la kune scholarship for me to go and study in America. What do I do?" A year after mangisukile Wits, he looked at me straight, wathi, "Why did you leave Wits? Was it not because God has called you?" Ngathi, "It was because of that." "What, has God changed his mind?" Ngathi, "No." But that's all I will say to you. Ayi, ngabuyela ngathi, "No, ngiyabonga, ngiyabonga, I'm not available. I'm doing something else manje." And then I hung up the phone quickly. So those moments will come. Moments of uncertainty, moments of fear, moments of doubt, ukuthi bazongihleka, kuzokwenzakalani. That is where, Going back to God in prayer. Mina into eyangisiza kwakukubuyela kuNkulunkulu ngiyokhuleka, ngiphinde futhi ngibuyele kuNkulunkulu ngikhumbule amazwi akhuluma nami ngawo when I left Wits, ngoba ngathi kuNkulunkulu, "Nkulunkulu, okay, it's fine, I will go into the ministry, but ngicela into eyi-one. Angifuni ukuthi, I don't want to struggle in life. Angifuni ukuthi ngihlupheke, ngifuna ukuphila kahle." It has been my ambition, ngize ngifune nje ukuba udoctor. Ngithi masikhula vele besazi ukuthi abo-doctor abantu abaphila kahle, ba-drive imoto. Ngathi, wathi uNkulunkulu kimi clearly, wathi, "I will look after you." And those words brought faith in my spirit. So uma ngihlangabezana nobunzima, I remember those words and I would go and say, "Father, this is what you promised me, and I will hang in there and peace will return." So moments like the ones we are talking about bewafika kakhulu, and to be honest with you, namanje ayafika. It's just that the dynamics are different because manje sowukhulile. That is why kunabantu abaku-ministry and they have nothing else to lean on, just like us. I don't have a business on the side. I don't have anything on this. Into engiyenza, the only pay that I get is from the church and neminikelo engiyithola wherever I preach. And now because I'm an author, that's all. But kunabantu othola ukuthi baye bayosebenza and uNkulunkulu wavumela basebenze, and then mabathola ipackage yabo bayi-invest, abanye bavula ama-businesses, abanye they are in the ministry and bayasebenza and all that, depending on ukuthi uNkulunkulu ukubize kanjani. But there are those who, they have not gone to school. Mina, the only thing that I have studied, ama highest qualifications wami is grade 12. All the other studies, ama theological studies one, and of course I did register to do LLB with UNISA. Nakhona it's not something ukuthi something to fall back on. I actually discovered later on ukuthi nobudokotela bengizobenza nje because bengibufunile. Actually, my real career, I was supposed to have done law even then, yeah. So I would do, I studied that, I'm studying that to satisfy the curiosity, because everywhere I go, all around the world, England, US, South Africa, everywhere, mangiceda ukushumayela bangibuza ukuthi, "Are you a lawyer? Do you have a law firm? Where's your practice? Have you ever practiced law?" So until I decided, No, let me start, let me just go and study just to fulfill this desire." And then the late Prophet Kim Clement prophesied along those lines ukuthi God is going to use you as an apologist for the faith, as a debater and a lawyer in a spiritual sense. So I now began to realize, because they will tell me ukuthi no, ukuthi wena mawushumayela, you build your case slowly and you disarm people, and that's why sibuza ukuthi, "Are you a lawyer?" or things like that. Yeah. So, but quite honestly, those moments of uncertainty bezifika, especially when I was still younger, and I would go and pray and wait upon the Lord. Now faith develops. Ngiyazi ukuthi kunabantu abacabanga ukuthi no, when no uma ungumfundisi ibandla selikhulile, hayi, abasa-worry. Let me tell you, the bigger the church, the bigger the problems, because now when the church is big, it means a big budget, it means you have staff, it means you have rent, it means you have building to maintain, it means high electricity bills, it means a lot. So it means there's more money that you need to believe God for, as opposed to when the church is small. So when the church is small, ucabanga ukuthi no, ibandla maselikhulile, yes, there's a level of comfort, but your faith gets stretched. So that moment of uncertainty, everyone who is in the ministry, uhlala ukuleyo. Just one example, besila eLibuweni one time. So The board called me, but Mfundisi, within the next 2 weeks, hey, it doesn't look good, but we will need 250,000 for the next 2 weeks. Really? I vele nga-acta ngathi angina problem, but there was a very serious problem. Where do you get that money? But I had to use my faith. I went to God and I prayed. When the month end, I'm not even thinking about that. One of the leaders comes, baqeda ukubala i-offering, uyangihlebela, is shaking, uthi, "Hey, mpostoli." Ngithi, "Yini?" Uthi, Hey, kwenzeka isimanga." Ithini? Uthi, "Ungena i-check ye-300,000." Yo. Khona umuntu ofaka i-check ye-300,000. So it's that and many other testimonies I can give. When we moved from Elibweni to build there, we didn't receive any overseas donations. Because sometimes people think when you travel a lot, you get donations. We raised the money. I remember in one month, we raised 1.1 million. Khona lapha eLibweni. Yo. Khona ngabantu baselokishini. So it's about the faith dynamic. It's about believing God, trusting God. But that element of uncertainty, because we are human, always come from time to time. And you have to trust God and to be in faith. So yeah, no, there has been all those moments. What if this happened? What if? What if? Ngiyobona ngenze njani? What if? Yeah, those moments do come in ministry. Okay. Usakhuluma ngama-attacks, when you moved to e-Bay Checkers, there was a season nala nakhona baye bakufighter. They didn't want you there. How did you overcome that attack, number one? Number two, uye wambuza uNkulunkulu before ukuthi why ama-attack akafana? Uma simuvela le eBechekas, we of course, yeah, we experienced those attacks. Abantu baseBechekas bebafeel ukuthi no, indawo yabo leyana. It is zone for education. Ba the bathi thina siye sadiza umasipala ukuthi sithole leya ndawo and leya ndawo indawo yokwakha isikolo sabantwana babo. So, of course, what people don't know is that prior to the attack, ngezakhamuzi zaseBechekas, the first struggle that we had was with the previous owners of that land, because how we came about to buy laphana, I Apostle Colanzo angitshela mangifuna indawo, angitshela athi, "No, you see that land from Tembisa Hospital ukuya le, i-owner is Sanlam, you can apply." And but how we got to know about ngale ngaseBechekas, one of our members uhlala lapha eBheshi. So because that area was a farm, it used to be a farm, people were invading the place ukuthi bafake imikhukhu. So this member of ours wabona ukuthi kunabantu abafaka imikhukhu, wagijima waya emaphoyiseni ukuthi, "Hey, phela kunabantu manje abafaka imikhukhu lapha illegally. Who actually is the owner of this place?" Hayi, bamtshela ukuthi no, abantu aba-owner le ndawo ama-ofisi abo ala eKempton Park. So wayesuka waya kubo ukuthi, "Hey, yabona amaphoyisa, ngikhulume namaphoyisa, they want to bafuna ukwakha imikhukhu." Anyway, amaphoyisa abastop abantu. So this member of ours abuze labantu ukuthi, "Nenzani ngendawo engaka mani? Siyisonto, sifuna indawo." Yeah, so bambuza ukuthi, "Nifuna indawo engakanani?" Athi, "Sifuna 9 hectares." Bathi, "Hayi, indawo enkulu kangaka." Bathi, "Hayi, no, sinikeni 4 million." Then I think it was long ago, 4 million, 4 million what? Was a Hayi, lot. So ithatha kuphi? A-negotiate, but okay, noma ningasinikeza i-1 million, it's fine. And iyo le 1 million uRodney asinikeze yona. So they quickly drew up the agreement because they were afraid ukuthi njengoba abantu bafuna ukwakha imikhukhu nje, they might lose. So nakhona bebasithengisela i-piece. So their idea was that let's sell this place as quick as possible. As quick as possible. And then ba-draw, babhala i-agreement and amaloya wabo ayibhalayo le agreement, bayibhale, bayibhale, bayibhale. Unfortunately, bayibhale ingathi favor bona kwezinye indawo. So sibabhadale thina le 1 million. We were supposed to pay them in installment. Sibanike yonke. Masiqeda ukubanika yonke, when the threat subsided and they were now supposed to transfer the land kufaze, so they started stalling, they started trying to rob us, and then we continued to pray. And that's when we also realized ukuthi abantu sebakha izindlu, uyabona, from laphana emangcwabeni ukuya le. We had bought 9.6 hectares. Abantu sebakha izindlu laphana kule ndawo. Kule ndawo yethu. And then it became a serious problem, so we went to court. To cut a long story short, it took 5 years. Yo. So kuleyo 5 years and ibandla lazi next yimi nama-leaders esaziyo, and we are praying. Kuleyo 5 years we paid lawyers. I remember masizofika ekugcineni, these people ba-concede, amaloya mamakhuluma ba-concede ukuthi, "Look, we know ukuthi we are in the wrong, but now i-problem ukuthi le ndawo esibathengisele yona, the large part of it sekwakhiwa izindlu, and now if isonto li-insista ukuthi lifuna leya ndawo yabo, hey, ama-bank sewaba involved, it's going to be a long protracted battle." And so we can give them another land. Land. And so talk to your clients. So mabazokhuluma nathi, basa-advise ukuthi, bheka mfundisi, even if you were to win back that whole place yenu, since kwakhiwa izindlu, if all those people were to demolish those houses, it will ruin the reputation of the church Yes, true. Because the very same people you are going to serve will have lost their houses. So, number two, it will take years and years and years, and the church will be losing money of legal fees, and you will be delaying to build. So, we advise you to take the second option, which was the 4.9 hectares of land where we are. So, mabasinika where we are, it was zoned for education. So izakhamuzi zaseBirch Acres bekungakakhiwa izindlu most of the time in most places. So mabasi-accuse bathi is zoned for education, but the church also falls under education as well. So the long and short of it, basilwise, basilwise, and then we had to prove ukuthi we didn't buy the land from the municipality. It was privately owned. And then uMondli Gungubele came and said to them, "Look, the church has the right to own land. When these people abanama private land, the developers, they earmark certain places for schools and they talk to the government ukuthi, does the government want to buy?" And then he said, "We didn't opt to buy. We didn't buy any place from them. So the church, where it was within their own right to buy. They didn't get it from us." And lokho ke nemikhuleko ebesiyikhuleka nama-criticisms and everything, uNkulunkulu wasiza kakhulu because it was witchcraft, it was threats, it was abantu basilwisa laphana, it was a whole lot of things. But one thing that I have learned from this, amabandla awafani. Ama-assignments wamabandla awafani. If ibandla line-apostolic mandate, a territorial mandate, liba nama-challenges amaningi kakhulu. And abantu aba-understand, bazibuza ukuthi why kanti le bandla liso liba nama-challenges amaningi kangaka and bakhuleka kakhulu. Mara noma bakhuleka Kuba worse. banama-challenges. It's because of the responsibility that you carry in the territory and the assignment that you, the greater the assignment, the greater the attacks and the greater the persecution. Mara, uthola ukuthi on a positive note, in the realm of the spirit, you gain traction, Most you definitely. Gain influence. You are paying the price. In the natural, kubonakala sengathi you are struggling, uyahlupheka, uba nama-challenges amaningi. But in the realm of the spirit, you are gaining traction. Mawukhuluma, your voice is heard. Uba ne-influence. I-rank yakho iba high. Yeah, uyabona, because of the assignment. So yeah, we faced a lot of challenges because of, I believe, our apostolic assignments. Having said that, every church faced their own challenges. And ama challenges akhona are custom sized to the vision and the assignment of that church. All right. Ngifuna sivale indaba yama-attacks because of asizelanga wona kakhulu, but important ukuthi sikhulume ngayo because of baningi abantu, maningi amabandla avalwayo. Kunelinye nje engike ngalibona baqeda ukulivala bakha ithaveni. So i-enemy iya-rejoice uma kwenzeka into ezinjalo. So but I believe abafundisi abaningi izobakhuthaza lento le. Le story sakho sizoba motivate, siba encourage ukuthi no, awuchuzanga or awuzwanga wrong, lento wayizwa yiyo. There was a season in your church where you lost a lot of membership. And how did you bounce back from that? I'm glad you asked that. There are two seasons, notable seasons. I think the first one that I'll start with is the Miracle 2000 saga, where uSibusiso Radebe, remember the Miracle 2000? He was running that pyramid scheme. We didn't know that it was illegal at the time. And a lot of people were coming to church because he had employed some people esontweni and so forth. And so when that thing was in the newspapers and things like that, we were in the newspapers for the wrong reasons. It affected us, but not that much. But fast forward 20, is it 20, 20, 2013, yeah. 2013, I went through a serious attack in my first marriage, in my family. Without going into details, because I still honor the mother of my kids, I still respect my sons. And then naye ufuna ukumprotect. Yes. Yeah, And my grandkids. But we went through a serious marital challenge, and unfortunately, that storm was a very devastating one. That storm cost me my marriage. Woman, Pastor Patricia, who contributed immensely to that ministry. When we started, she was there. She was a pillar of prayer, intercessor. She raised so many people in the area of prayer, and we worked together. But unfortunately, like they say, things happen in life, and we tried to resolve our issues. Spiritual father was involved, psychologists were involved, friends, overseas friends were involved. Some friends flew in to try and come and help, but unfortunately, things did not work out. And it's something that it's a dent. Let no one lie to you. Divorce is terrible. No matter what happens, no matter the reasons, it's terrible because it tears you apart, it tears relationships apart, it tears the family apart, and it also tears people that are closest to you. It affects so many people. And in the church, it affected a lot of people. And because of that, we lost a lot of people. And yeah, that's a season. I don't know how to describe it because it was a very, very terrible season. But because umsebenzi wakaNkulunkulu angaba asinikeze that privilege sokuthi siwuqale, but wakaNkulunkulu, uNkulunkulu was able to come through for us, because one of the biggest challenges is that when a leader goes through challenges, particularly when they are have to do with the family, there are so many rumors, so many accusations, so many unverified evil report. And as a leader, particularly, you have to be the bigger person. That is why people, after going through such experiences, they feel the burden to explain themselves because you feel like you can explain to everybody what was happening because people have a wrong narrative. So you just have to mature. Just to give you a story in the Bible, you know Joseph, Potiphar's wife wanted to rape Joseph, and Joseph ran, he ran naked. And the woman said Joseph wanted to rape him. And Joseph was arrested and he went to prison for something he didn't do. And even after when Joseph, the Lord was saying this to me to minister to me, even after Joseph was promoted to be a prime minister, he remained with a stigma of a rapist. He remained with a record of being a convict for something he never did. He may have been noble in that he interpreted the king's dream, he contributed to the economy of the entire Egypt, and Egypt was able to feed the whole world. But there was always a but. He's great, he's done this, but. And it would be something else if the but was based on something he did, but it was based on something he never did. So you feel like you could go and correct, you are dragged into social media space, things are being spoken and things like that. In my situation, Baba, it was bad because it even there were so the way the enemy, when the enemy wants to bury you and finish you and bury your ministry and finish you, some documents were falsified and distributed amongst pastors and key pastors, and including my friends overseas, to prove how bad of a person I was. And later on, when I produce the real documents, some pastors came to apologize, but it was late. But having said that, there are mistakes that I made. Of course, whenever two people go separate ways, it's never the fault of one person. You both take responsibility. But the mistakes were none of the rumors that were being spread and pushed. But God has healed us beyond that, and we are having some members coming back, some apologizing, some saying they were deceived and all that. Anyway, it was a storm that swept. It affected my spiritual sons, it affected members, it affected my very own immediate family. Yeah, it affected, but the Lord, as good as He is, He has been restoring. So we cannot talk about Dominion Life, Fountain of Life, used to be Fountain of Life, Apostle Ndobe without touching that because, and I'm not ashamed, I'm not afraid to talk about that because when God heals your wounds and they become scars, your scars can bring healing to someone else. It's as long as you don't minister from your wounds because usalimele, you will bleed on people. But when the wound has healed, then you can. And I'm in a position now, and I have been doing it to minister to a lot of pastors who have gone through a divorce and a lot of pastors. I was talking to a lady who had gone through a divorce. She was breaking down. She was so encouraged. So I look back at that season, though I regret that I lost my marriage, and I'm grateful to the Lord that He has brought us through, and we brought us to the mend. Where we are now, God restored the church back, but then COVID came. Eish. And then we were pushed backwards, but then the Lord came through again. And by the way, after that incident, my ministry took another level. Yeah, another level. And one other thing that I can give as a clue, as a just maybe it can help somebody. The breakdown of my marriage had nothing to do with affairs, had nothing to do with infidelity, had nothing to do with things that were peddled. But here's a simple thing. It was a battle for the church. It was a battle for the church. I would just leave it at that. And the reason why I'm saying it was the battle for the church is because a prophet prophesied twice, and rightfully so, long before this thing happened, warning some of my friends, "Pray for Ben and his family because there is a battle for the church." Yeah. So, but thank God that we are over it now. And I must really say, and whoever is watching this podcast, my ex-wife contributed immensely to this ministry, and her contribution is undeniable. And we are not enemies. We have children together, we have grandkids together, and we continue to raise them. And I pray and wish the best for her. And I am, if you want to know, I'm still looking after her. I left her with the house, with the furniture, with everything, a car and everything. And I'm saying these things because what was said in those was that I've stripped her, I've left her with nothing, which is not true. Yeah. So, but as a church, we're able to bounce back. I can safely say that I believe God has healed us now from that. Yeah, that storm. It's something in the past. Yeah. Yeah. Something in the Siyabonga. Past. And I want to say this to any pastor that has experienced this. God, whether it's a lady or whether it's a man, the key is forgiving. The key is not standing behind the pulpit and using your authority to pull each other down. The key is becoming a bigger brother, taking your matters to God in prayer, not hanging your dirty linen in public. If you are the one that is being falsely accused, be a mature one. Don't try to prove your innocence on social media or on public platforms, because you are creating even more damage. Allow God to vindicate you in His own way and at the right time. Thank you so much. Sakhuluma ngama-season. Ngike ngakuzwa u-teacher about Kairos season and Chronos season. Sicela usibreakele yona down. Okay. Chronos, it's the time as we know it, where we find the word chronograph, which means time as we know it, our normal calendar. Kairos means God's time. God created time, the chronos, but it doesn't dwell in time. He dwells in eternity. And Kairos is when God intervenes in time and he does for a person what he has promised to do, when he fulfills his promises. When he remembers and he bends down and he remembers all the promises he made, or he remembers his word and he fulfills his word. So God's timing is his kairos, and it's not governed by clocks and calendars, but it's governed by seasons. For an example, you and I, when we think, we may have looked at, let me just give a perfect example. Dominion Life was started in 1991. Pastor Matebula, Hope Restoration, when was it started? I'm not quite sure, but it was started much later Later, on. But if you look at the success and the progress, yakaMfundisi Matebula is far much higher, even the membership. Now, Mfundisi Matebula put up a building before us, and yet we started first. So logically, people say, but umfundisi uNdobe uqale kuqala, mara uMathebula uqala manje mara sewakhile. Why people are using the chronos. Kanti kumfundisi uMathebula angangena ku-kairos yakhe, mina ngisase ku-chronos, based on our assignments. Yeah, so i-success yomuntu ukhona ukuthi umuntu uthola ukuthi ekudala sefieldini, kudala ku-music. Mara kufike nje umuntu ongazi ukuthi uvelaphi, and then hit it big. Yeah, fike nje Afike nje abantu alaunche nge-hit nje. First single hit. Yeah, just single hit kube i-hit. Yeah, so the Kairos moment is that moment that God said, now is the time for me to promote you, to elevate you. Uthi uJesu abafowabo bathi, talk about yourself, hamba uyoziveza. Uthi uJesu, my time has not come yet. In other words, my Kairos time has not come yet. Ecclesiastes 3:1, lithi iBhayibheli, there is a time and a season for every purpose under heaven. Uthi uMordecai ku-Esther, Esther 4 verse 4, uthi, who knows that God has called you for such a time as this? So you can miss your season, or you can rush and try and get to your season, but your season is determined by God. That's the Kairos moment. And when the Kairos moment comes, everything is effortless. It's a season of your favor, season of your elevation. God suspends all protocols and he pushes you ahead. He propels you ahead. Nothing stops you because it's that season that God has ordained. Iminyango iyazivulekela. Iminyango iyazivulekela. Kanti i-Chronos is for your preparation for your Kairos. So i-Chronos. Because abantu be-LinkedIn bathi bayaba headhunter. So that means when they headhunt you, you are in your Kairos season. La ukuthi uhlelele endlini nje uthole inbox bathi, ah man, ngikubone ku LinkedIn or uthola khona lapho ku LinkedIn but we are looking for a manager into so. That's right. Yeah. I'll apply for No, I'll apply. UNkulunkulu just bends over. You know that word remember. When God remembers, God cannot forget. It's not remembering. It's not, doesn't mean ukuthi. a person is deleted from God's memory. God is omniscient. So when we say God remembers, the original language means that God recalls his purposes and he bends down towards that person in order to fulfill what he has promised. So when God remembers, he bends towards you to fulfill everything he has fulfilled concerning your life, regardless of the opposition, regardless of noma kungathiwa abathakathi bangakanani, Hey. They cannot stop a person who is in their kairos moment. They cannot. All right. Then yini umehluko between ivangeli lakudala nevangeli lamanje? Because abogogo bahlala basitshela ukuthi, hey, ivangeli lakudala, ivangeli lakudala. So wena you were there ngesikhathi sabo abanye, uqale ube umfundisi omncane, like you said, around 1987 automatically busongena ku-ministry, of which manje masibheke u-87 isikhathi sakudala, then namanje ngo-2026 you're still a pastor. So umehluko ukuphi lapho? Actually, in my own view, uma kuthiwa ivangeli lakudala, you will find one common thread. Mabathi ivangeli lakudala, basuke bagxile kakhulu kwi-holiness. Ya, uma ungezwa nje bathi ivangeli lakudala, sazi ivangeli elilumula umuntu nesono. Basuke bakhuluma kakhulu nge-emphasis ye-holiness. Now, you need to also remember this, that particularly thina in the black section of the church, savangelwa kakhulu more than being taught because emalokishini vele bekuza abavangeli abobonke bazile, abobaba Rankhulela, they did a great job. And ithi ngithi just nje on the fivefold ministry, there are only two offices that we esizazi kakhulu, umfundisi nomvangeli. And so sometimes nje nasesontweni siyavangelwa nje kahle kahle, sikhule nje sazi ukuthi ivangeli ukuphenduka kufuneka, and that's good. But now we also need to be taught. Someone joked this way ukuthi uZakewu, ningathi Zakewu yehle esihlahleni, uZakewu masekayehlile ningamtsheli ukuthi ayenzini. Eish. Uyabona? So that was the emphasis of holiness, which is good, but holiness is not all there is in preaching, teaching. The fivefold ministry must equip the saints to do the work of the ministry, which is soul winning, praying for the sick. There's just many dimensions. So sometimes, from the Pentecostal standpoint, yibo laba ba-emphasize because kune-charismatic ne-word of faith. Bafila sengathi makusekushunyayelwa nge-faith kakhulu, kushunyayelwa ngey'mali, kushunyayelwa nge-prosperity. Even i-dress code bayikhahlela kakhulu because of abomama mabeze bagqoke amabhruku esontweni, banenkinga labo abogogo bakudala. Yeah, abogogo bakudala, because angithi ne-revelation i-progressive. Yeah, so it because it's Pentecostalism, that's mostly bayibheka kanjalo. That's why nabantu abasha makukhulunywa ngomuntu omusha, umuntu omusha funeka amphilele uNkulunkulu. Uma ngamphileli, basuke bakhuluma ngesono sokujola. If ukuthi kunenkonzo yabantu abasha, kuyoshunyezwa abantu abasabatshelwa ngalokho kuphela. So the mindset ileyo. So now mase nishumayela lezi ezinye iy'ntshumayelo, ivangeli le-fashion. Especially e-KZN. E-KZN bazokutshela kahle ukuthi hawu, not the whole, most cases bazokutshela ukuthi hawu, kanti kuyakhonwa eGoli. Umuntu makasuka e-KZN aze eGoli, bathi ulibhasophi ivangeli laseGoli. Awu. So the issue ye-charismatic faith and all that, mase nifundisa ngalokho, ninga include ubungcwele, ivangeli lesimanje manje. So in my own view, holiness must be there, but we need to also teach other aspects of the gospel. Ziningi izinto efuneka ukuthi sizifundise over and above i-holiness. Now, issue ye-dress code, It also needs to be taught. It's a controversial issue. I see some young men now bashumayela ngama-dress code nangamabhuku nangayo yonke into. But uma sisindiswa thina in the 80s, lalikhona levangeli, lafika lanyamalala. Lento abayivusayo manje into esiyizwile then, and it's nothing new. Like the Bible says, there's nothing new under the sun. It's this external aspect of holiness. For an example, bazokutshela ukuthi i-makeup, ama iseduze abantu, i-makeup, ile uJezebel bekayigqokisile. But when you go deep and study scriptures, u-Esther was nalawa, they were marinated for 6 months, 6 months. Yo. Benzwa i-makeup. And so we need to go back to the scriptures and bring, oh, but lithi iBhayibheli umuntu wesifazane angagqoki impahla zamadoda. Ask yourself a question: impahla zamadoda bekuyimpahla ezinjani in that culture when the Bible was written? Bengingasiyo amabhruku. Yes. Bekungama-robes. So now when you go to Iceland, kuyabanda, kunalamabhruku agqokwayo ayenziwe iwool yemvu for the sake of i-weather. And so if you interpret holiness from, I'm not talking about wearing transparent clothes. I mean, lithi iBhayibheli a woman must be modestly dressed. I strongly believe ukuthi we need to teach modest dressing. That I go for that. Modest dressing, it's important. But ke lento yokuthi yama attachments ne eyelashes nama makeup, I personally wouldn't go there because those who are teaching that, because uNkulunkulu bambulele, it's fine. But what I know is that we've been through this. Nokuthwala, yabona ukuthwala, uthola abantu bathi no, bathwele, umuntu uzothatha yini lesigqoko engathi ikepisinyana sibekela, athi uthwele ngokuya ngeBhayibheli. But when you go back, iBhayibheli malikhuluma ngokuthwala, belingakhulumi ngalento, bowufaka i-veil, uyabona laba amakhosikazi amaSulumane. That's yabo, ufaka i-veil nje eveza ubuso bakho. So if ufuna ukuthwala biblically, faka i-veil. Uyabona? And then the context ukuthi bekwenzakalani ukuze uPaul akhulume lento ayikhulumile. So that is why people will have their own different interpretation. Abanye baya ku-YouTube bathola ama-testimonies abantu abathe bashona baya ezulwini, abanye baya esihogweni, bahlangana nomuntu othe ngila esihogweni ngoba bengigcoke ibhruku, all kinds of things. Those are subjective experiences, extra biblical theology. Uyabona ngoba noma ulalele phela, and I believe in the reality of hell and the reality of heaven. But mawulalela abantu abaningi who have those experiences, there's no consistency. Omunye ubone lokho, omunye ubone lokho. And having said that, I'm not saying it's wrong. I'm just saying ukuthi it's subjective and we need to stay with the word of God. That's my word. Let's stay with the word of God and let's let scripture interpret scripture. Kunabo ungatrini. Uyabona, ziningi lezi zinto, ziningi. Ziningi. It becomes so difficult kwangathi manje izulu, Nkosi yami, sekuyongena bani ngoba Eish. ngathi manje Nokudla, sesiyalisebenzela kanti awusazi udle uJesu ini. Ya, awusazi mawudla ingulube nakhona, it's another problem. So ivangeli lakudala mainly ileli lokuthi hey, kulamalanga akusakhulunywa ngesono. Yeah, so But thina sipreacha nge-prosperity kuphela. Yeah, sipreacha nge-prosperity kuphela, and enye into engifuna ukuyiveza lapho ukuthi if you are in the apostolic, for an example, and the prophetic, you realize ukuthi the Bible talks about the gospel of the kingdom. And the gospel of the kingdom There's the gospel of the kingdom, the gospel of salvation. The gospel of salvation focuses on saving a person, but the gospel of the kingdom focuses in saving both the person and the environment. So the gospel of the kingdom, it's far much broader than ukushumayela holiness emntwini. You must affect society. Of course, with godly living, and there are so many teachings that you also need to inculcate and to teach the people. So angeke ushumayele ubungcwele kuphela. And ama-assignments wethu awafani. Yabona eNigeria ubaba Kumuyi, i-assignment yakhe holiness. UDr. Olukoya, i-assignment yakhe i-deliverance. UBishop Oyedepo, i-faith. So omunye nomunye une-assignment yakhe. Uyabona. So i-problem ukuthi sometimes mina ngi-elevate i-assignment yami above ama-assignment abanye abantu and ngibona sengathi abanye abantu ba wrong ngoba abayenzi lento engiyenza. Kanti if wena wenza lento uNkulunkulu akhombe yona, nami ngiyenza, nalo ayenza, that completes it, brings the completion. Yeah, we complement each other. That's right, we complement each other. All right. Futhi ngike ngakuzwa ushumayela kakhulu, ama-question azobuya kuma-sermon wakho. Yeah, you once said elifini yakho you are going through or wenza lento le abayibiza nge-catch up. Why did you say so? Nginikeze just nje i-clue so I can reconnect. We are going through a catch up because of most of the things ozenza manje kumele ngabe wazenza 5 or 10 years ago. Okay, yes. No. Yeah. This is what happened. Okay, looking at the church, looking at Dominion Life, where it was supposed to be. Let me lay this background. UNkulunkulu uthi ku-Abraham, "Your descendants will be slaves to a foreign land for 400 years." But uma sifunda iBhayibheli, abantwana bakwa-Israel, they were slaves for 450 years. I'm sorry, 430 years, yeah. So 30 years was added. Now, who added the 30 years? The 30 years was added because the person that God was supposed to use as an instrument of deliverance, Moses, was not ready. So the moral is that ukuthi uNkulunkulu angahlela izinto ngokuya nge-timing yakhe. But lo muntu afanele amsebenzise ukufeza intando yakhe can delay God. So now mangibheka i-timetable yalezi zinto uNkulunkulu bekafuna ukuzenza, afuna ukuzenza eDominion, I realized ukuthi ngimdelayile ey'ntweni eziningi. And how did I delay him? Ngimdelayile, I looked at the fact that we had a problem yama-systems enkonzweni. We were growing, but we didn't put administrative systems in In place. UNkulunkulu would show me that area, but mina ngijatshulise nje ukuthi no, siyashumayela abantu, ibandla liyakhula, and I didn't pay attention to systems. So now kwafika isikhathi la ngizwa khona ukuthi i-timing manje ukuthi I need to go out and do apostolic work. I need to go to the nations now and start churches in other foreign nations. And then uNkulunkulu angigrounde kune backlog la. I can't release you to go because you need to catch up. There's a backlog. Systems must be in place, training systems and everything, because this is the base. So you need to build the base and ensure ukuthi the base is strong. Build a model church so that when you go out, the church is able to run and to grow. Because if you go now into the nations, ungalungisanga la, then you will become an elephant outside and a mouse in your own backyard. So kufana nomntwana ekhaya, bathi geza izitsha, ungazigezi izitsha, bageza izitsha, uthi ngizozigeza, geza izitsha, ulibazwe something. And then mase bathi sesiye ebholweni, asihambe, ufuna ukuyodlala ibhola, bathi geza izitsha, angeke uhambe ungakaqedi ukugeza izitsha. Eish. And then bakutshele bahambe kudala. Bayodlala, wena usala ugeza izitsha, uye egrawundini, uthole igame seyicalile, uyongena second half. Eish. Uzidelayile because you disobey. That's the situation that I'm in. So now inside, for an example, now I'm pastoring a lot of pastors, I'm raising a lot of pastors. In me, uma bathi umzalwane ufuna i-counseling, eish, angisanethezeki. Uma bathi kunomfundisi ofuna i-counseling, I feel because i-grace yokupastara isonto seyishiftile. But ishifte, so I'm grounded. I cannot go until I prepare. So that's what I mean when I say I'm playing catch up. It's because I'm far behind. Understand. But I have started and I'm working hard and I'm sure ukuthi at the right time, besikhuluma nge-Chronos nange-Kairos. Angazi ke ukuthi the right time kuzaba nini. God might say to me, "Now everything, now you are ready, now you can go." So I'm grounded. So I was referring to that in terms of me transitioning fully to my apostolic ministry and moving away from pastoring a church into putting someone to pastor a church and then me not traveling, doing apostle. I travel in and out, in and out, but not completely out. Yeah. Alright, understand. Mm. Okay, ngicela singene ku Passover ke because of the main reason sikubize la was to teach us about the Passover. Yini Passover? Because of thina sikhule sazi ukuthi hey, hey, Easter Sunday, hey, siya kuma Easter, siya ku Good Friday. Sicela nje usibreakele down ukuthi kahle kahle yini Passover. Okay. I-Passover, actually, it's if you want to understand about Passover, is when you go to Exodus chapter 12. Abantwana bakwa-Israel, and let's put it this way, the Old Testament, as we know, is the shadow. Most of the things in the Old Testament are a shadow of things to come. And that's why kunale statement esithi the Old Testament is the New Testament concealed and the New Testament is the Old Testament revealed. So with theology kunama types and shadows. So i-Passover in the Old Testament is the shadow of our salvation experience in the New Testament. Pharaoh is the type of Satan. Egypt is the type of the world. And abantwana bakwa-Israel in Egypt is the type of humanity. So when God was to deliver them, they had to kill a lamb, to choose a lamb, each household. And they had to choose a lamb that is spotless and blemish, which is the type of Christ. And one lamb for a household, and they were to kill the lamb and put the blood on the lintels of their doorpost. And that night, the angel of death will go into every house where there is no blood on the doorpost and kill. And so the term Passover is that when the angels see the blood, it will pass over. It will pass over. Why? Because the lintels, the blood on the lintels of the doorpost would mean that judgment has already taken place in this house. And where there was no blood, the angel of death will strike and kill. And so they were to prepare themselves, eat the Passover meal, and get ready to be emancipated to Egypt. Now, in the New Testament, lithi iBhayibheli, okay, before then it was one lamb for household, symbolizing ukuthi ngokukaNkulunkulu i-salvation, it's not just for a person. God wants all families saved. And the Bible tells us in the New Testament that Jesus is our crossover lamb. So that lamb that was killed symbolized Christ. So now, i-Passover, when we commemorate Passover, it's not that Jesus dies every Good Friday. We remember that Jesus, our Passover lamb, we remember the death, burial, and the resurrection that Christ died for our redemption, and he was buried, and he rose again for our justification. And today we are free. So judgment passed over us because Christ, our Passover lamb, was judged on our behalf. So that's what we are celebrating a Passover. It's not a time of mourning. It's not a time of crying. No. It's a time of jubilation. It's a commemoration, remembering how God loved us, so merciful. He sent his only begotten Son to die. He was buried and he rose again for our justification. And he ascended to heaven and he's seated at the right hand of the Father. So that's what Passover is all about. Okay. Yeah. Thank you so much, Baba. Siyabonga for honoring this invitation. Siyabonga for kuhlala nathi nokuzosifundisa. So in closing, please just look at this camera and just uphe abantu bethu message. Because of angeke umfundisi eze la ahambe angashiyanga umlayezo. Okay. Thank you so much. Ngithanda ukubonga kakhulu ukuthi ngibe invited to this podcast. I think it's imperative that we profile our leaders. We've got a lot of our fathers who have gone home to be with the Lord. We've heard how powerful and how great they were. They were never profiled. We have not heard their voices. They have not shared the secrets that made them great. So I would like to really thank this podcast, Baba Quantum. Ngiyabonga, Quantum Podcast, and of course our dear brother who is leading it. Thank you so much for giving us this opportunity to come and ask questions and learn. And I trust that with all that which we have shared, you have been encouraged. I have shared my life. I've shared the struggles of ministry. I've tried to be as open and as practical as one could be, not in a preaching form, but in just talking. And I trust that you have been encouraged. If you are a man of God and you've gone through a divorce, be encouraged. You can bounce back. If you are a woman of God, you've gone through a divorce, you can bounce back. Get healed, get delivered, and move on. If you are a pastor and you lost members, it could have been for any other reason. Remember, the church belongs to God. If you are at fault, repent, and but hold on, hang on, and keep moving on. If you are a young minister and you are facing uncertainty and the church is not growing and things are not going well, and you know you've heard from God and you know you are in the will of God, I have faced those moments of uncertainty. I have faced them. I've been through situations and times where my salary will come in three installments. And those moments where the tithes, it's going down and the finances are not okay and you've got bills to pay. But for over the years, I will stand in faith and God has never let me down. And I know he will not let you down. So just keep on holding on, keep on trusting the Lord, and he will see you through. And thank you so much. May the Lord richly bless you. Can I pray for them? Yes, please. Father, we pray for everyone who is watching this podcast. Lord, even as our faces differ, so do our needs differ. And Lord, you know who is watching, you know what they are going through. And I pray, Father, that you will take the words that we have spoken, Lord, and minister to them at the point of their need. Strengthen them, heal them, deliver them, meet their needs, O God, in the name of Jesus. And I pray for this podcast. Lord, I feel the spirit of your servant, the purity of his heart and the integrity of his heart. Lord, we pray that this Quantum Podcast Will grow from strength to strength and move from glory to glory to the glory of God Almighty. Use your servant, open doors for him. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Amen. Siyabonga, baba. Siyabonga.